inkinga when I was gone. It was gone, hey, when I was gone, uyikhathila sewema. Hey, clever lo. I'm sure no kukulubuza kuwena. Hey, clever lo. Awujeleke ine right. Umphuphe wesangoma. Bebeqinisile mabethi useless. Ngathi wathwasa nge-discount. Hayibo. Nayi imhlola yami. Ngathi ngafa. La wena scared say. Wangibloka lo doti. Makhuzwayo, ngicela ungiboleke ifoni yakho kancane. Hawu, yini? Ufuna ukuyenzani? Hayi no ngifuna inamba kaDlamini. No, why? Ithi 078 457. Yazini, tsayigekela. Uthi kunjani? Hawu makhuzwayo bengidlalisa, hawu. Wonke umuntu unodlame nje la kaDlamini. Muphi yena uDlamini? Mahe ufethu. Sacela ungiboleke ifoni yakho. Ungamnikwe mahewu. Ufuna ukuthuka umuntu la umbize ngesangoma esiwumphuphi. Wajike wamblock engamnikanga nethuba lokuthi aphendule. Yaphapha wena mfazi. Hawu Dlamini ngiyaxolisa beke imdlalisa. Makhuzwayo ngicela uxolo. Ngiyaxolisa. Hayi, ngixolele. Amsale izinto endlini. Uwe baba. Yeseni manje lezi ezilapha ko plastic. Uyakhumbula mama, ungitshela ukuthi emini uyabhoreka awazi wenzeni. Ngiyakhumbula. Hambile ngathenga impahla zawo masekini. Uzosala uyidayisa ngale ngathi ngisemsebenzini. Usuzoba business woman mama. Zikaqela sonfa. Zikaqela indlala. No, into engicikayo mina ukuthi why uDlamini engakhulumanga nami ngalento? Why uDlamini engifaka emsebenzini mina nga-applyanga? Sengithemba uJesu. Mina sengithemba uJesu. Uyaphila mahewu. So ucabanga ukuthi wrong uDlamini ngokuthi akutholele something to do ekubeni kuwena owathi uyabhoreke mina. Mahewu awuzwanga kahle. Hayi ngizala mina ngithi ngitshela uSibara ukuthi awufuni ukudayisa lamavunono. Mana mahewu mana please ngiyacela abantu. Ngicela ungamtshela ubaba. Makhuzwayo, uyazi ukuthi sispend isikhathi esingakanani siplana lento ngoba nathi. But why? Why ningangibuzanga ukuthi ngiyayifuna yonke lento le? Yazi mahewu ukuthi ubaba usayijwayele lento ukuthi enza izinto engangitshelanga. Yazi ngamtshela ukuthi amabhodwe awasekho right. Wabuya nawo. Ngamtshela ukuthi amashida awasekho right. Wabuya nawo. Ngamtshela ukuthi sengigugelwa amaphende. Wabuya nawo. Mina lento ingenza ngizizwe ngathi ngingane encane nje engakwazi kwenza lutho. Ngiyakuzwa. But yena cabanga ukuthi ukwenzela into enhle by doing all these things, you know. You know what? Why ungamtshela uDlamini ukuthi uzizwa kanjani? Ngiyafuna ukumtshela kodwa uyamazi kodwa uDlamini unjani. Well, telling me and your cousins won't solve this. Usikhulumile isingise ekuqaleni ngathula ngakuyeka. Uyasikhuluma futhi manje. Yini? Uyangijwayela? Ncese Makhuzwayo, ngipracticele interview. But ke mhlambe mtshela uDlamini uzo understand akasona isilwane.
Ngoba inkani iqethwa induku. Ngoba inkani iqethwa induku. Yeyani inkani. Ayi! Ngathi ngashaya umuntu nje. Ngikhalise phambili. Yes. Maxwell. Hayi. Mhlambe ungamtsheni okwamanje. Hayi, no ngeke. nangu hembe linye. Hey Bucks, nazi ingubo ngamanani aphansi. Ngani uzoyeka ukuba uhembe linye? Mahewu, uthi njani? Ngithe nazi ingubo mina. Wena Mahewu, ngizokuqhumisa ngempama kushunqa uthuli mina uyezwa? Awu Bucks, uma bantshiso kweyisila kumina. Oh, uyaphendula. Aha, we, Jamsdaman. Hey. Ninendali la? Hey, zibukeka zezinhle manje athina amaxabiso. Ukuship la Bucks. 70 rand. Kanti hey, quality ke lemfana. Le ngubo lesikwakwezikazana. No Dlamini, ezasezara. Thenga Bucks nomkwelete 70 rand. Kodwa uzokuthi uphumuza leli ihembe lakho. Hawu. Uthini Mahewu? Hayibo, angishonga lutho mina Nkosi yami. Mama, konjani? Kongathi uyashonela nje. Yeah, njengenjwayelo ngiyashonela njalo ekseni. Hayi mama, awukwazi ukushanela manje. Sesitha sithala isitolo sakho. Isitolo sami. Sami. Mahewu, asami. I need to gain weight. Mama. Wangazi ukuthi awuneme njengalento engikwenzele yona. Baba, uyenzele bani lento? Uyenzele mina noma uyenzele wena? Hawu mama, ngiyenzele wena lento. Ngiyasebenza mina. Wena umuntu ohlala la emini. So wena uzodila nayo lento engathi ngingekho mina ngisemsebenzini. Baba, ukuba ubuyenzele mina lento bese ohlala phansi isixoxe. Ubungeke uqhamuka uthi mama dayisa. Makhuzwana. Wathi wena kumina uyabhoreke mina. Awazi wenzeni. Ufuna into ezokhipha busy. Sekuphele 2 years bakhuzwayo. Ngilo ngithi yini ozoyenza ungangitsheli. Ngase ngithi hayike awuthi ngikwenzele something ngase ngaplana ngenza lento ukuthi khona uzoba busy njengoba ufuna ukuba busy emini makhuzwayo. Baba, bekufanele uze kumina neplan. Hayi ukuthi ubaba vela ndize nje nayo. Wena baba usongenzela yonke into. Even namaphenti usuyangithengela. Awu. Hayibo. No, hayi kulungile ngizobuye ngibuye. Mama, cela siqedele endlini lento. Molo sisi, ngithi angicheck ukuthi kugcine kwenzakalani mayelana naleya invoice. Again. Hawu, lo muntu uyangiblotheka. You send the invoice, you wait. You follow up, you wait again. Meanwhile, your rent is not waiting. Malwe mayo. Usebhizinisini lokudayisa noma usebhizinisini lokuncenga? Hayi, angicingi, but I'm strategically reminding. Awubathathe strategy. That was me before I discovered Odoo invoicing powered by AI. This Odoo software has everything you need to manage your business in one place, and everything connects. Sales, orders, subscriptions, contracts, invoices are created automatically. No retyping, no mistakes. Taxes applied. Discounts done. Generating an invoice is so easy. Just add customer's name, due dates, products and services, then hit send. And the second they pay, accounting updates automatically.
And here it's where it gets very interesting. Following up is a nightmare, and Odoo understands that. So Odoo AI will write this follow-up email on your behalf. Just prompts, refine, then send. I stopped begging for my own money. Uyezwa Dlamini Ndeni? Uthi njani? Hayi, ngiyadlala Dlams. So, if you are serious about getting paid professionally and on time with no headaches, click the link in my description and explore auto invoicing with AI built in. Inkinga when I was gone, it was gone, yeah. When I was gone, yeah. Uyikatila sewema, hey, clever lo. I'm sure no Google ubuza kuwena. Hey, clever lo. Sawubona. Yebo, mbali njani? Ngiyaphela ngisathunywe umabe usathi umama ambuza ukuthi amavesta niyawadayisa yini. Hayi no nana, asiwadayisa amavesti. Sanibona? Yebo sisi. Ukubuza Small Market kephi? Oh, bangapha mama. Sanda kumjuluka lesikip. Amasekeni lawo sisi. Pho beningawasho ngani before nisidayisela? Wedlamini, nali ikhasimende libuza ukuthi besingawawashi ngani lamasekeni before siwadayisa. Oh, mntwana. Njengoba eseshila umama lezo zinto zamasekeni ziyo 70 rand. Kodwa wena mawufuna iclean, ungayithenga ngo8 rand, uyilande kusasa siwashiwe. Oh, okay. Engabe sebesiwasho ubani? Uthe uma angibuza ukuthi amaphenti akhona yini. Mbali, hamba utshela uma wakho ukuthi amasekeni lawo. Ukubuza ninaso lesi skip kodwa kulathi. Wengane, kukuplan. Kusemoli. Amasekeni lawa. Hey yo, chill. Yo, customer service la. Uthe uyazi ukuthi amasekeni. So uma wakho ufuna ukuthenga amaphenti amasekeni? Mbali. Ngicela utshela uma wakho ukuthi aswadayisi ama underwear. Makhuzwa. Awukhulume kahle phela nama customer. Makhuzwa ayodayisa impahla. Makhuzwa ayawukhulume kahle namakhasimende. Makhuzwa ayawenze lokho. Iphe yami iseyibaba. Okay. Kulungile mama. Ngiyabona uyithanda lento. Kulungile ngihamba endlini ngizodayisa mina. Yeah, Shams. Yeah, Maxwell. Hey. Le jacket ifana nejacket ayigqokwe yiphare labamba uBucks Nkunzi. Yeah. Hayi, sihleke lesi. Hey, angakupha ama fitting room. No, hayi kulungile Dlamini ngizosithatha. Kodwa masingangilingani ngizosibuyisa. Mama. Sekuthengiwe ukuqala. Hawu, siyakubongela Dlamini.
ngingasazi-ke manje ukuthi ngenze njani lento yamakhuzwane. Dlamini, abantu besifazane ba-complicated. Yini u-complicated ma-benches? Yeah, chaza ama-benches yini u-complicated? U-complicated yinto nje e-complicated. Hlukana nesingisi. Yazi Dlamini, kade ngicabanga lento yakho noMakhuzwayo. Ekuqaleni bengumbone selfish, but manje sengiya-understand ukuthi uthini. Aw, so I understand. Uthini-ke babudokotela wama-relationship? Dlamini, uthi musu kumvalela ngaphandle muthatha iy'nqumo, umfake naye. Ungafila kanjani nje wena engasekuthiwe uyena ukuthathela iy'nqumo ngokuthi ugqoke kanjani? Yeah. Njengozodwa nje Dlamini. Mina nozodwa kwamanje azizwene. Isibanga nje ukuthi ufuna ungigqokisa amaphage amashibilikayo. Yini? Usaba ukuthi uma ungagqoka amaphage amashibilikayo uzoshibilika kwembedeni? Hawu. Cha bo, hayi man, asiphume kule yazodwa, asibuyele kule kaDlamini. Dlamini, yabo le yenziwe uzodwa ngama-benches, yileyo yenza kuMakhuzwayo. Hawu, esha madoda. Maxwell. Maxwell. Hayi, Dlamini. Let's keep us ngidingana ngithi angisibuyise. Bengisacela ungiphosela ngisibona. Maxwell, lesi skip ubusigqokile izolo usuku lonke. Hawu, angithi ngaloso sikhathi bengisi-test drive. Mana ubungibona phi? Sala. Ngoba-ke ususigqokile lesi skip. Ngaphambi kokuba ngisamukele kanjani nami ngigqoke ngenqindi. I know it's fine Dlamini, uzosigqoka sesingilingana. Uyazi mhlambe ngiqinisile badade. Mhlambe kuzofanele ngithi ukuyifakela ibuko lento yamakhuzwayo. Makhuzwayo. Ziphi igo zami manje? Nazi lazimanzi ngiyayineka. Thatha leso silapha eduze kombhede. Mama, uwasha kanjani igqoko zonke same time? Ziwele emanzini zonke, ngase ngabona ukuthi angisale sengiyiwasha. Makhuzwa lento izongihlekanisa nabantu. Yini yona lena? Hawu baba, usho ukuthi awuyithandi lento engikwenzele yona. Yazi ukuthi ngikuthengele lesi sigqoko ngoba nakho ngithi ngisiza wena. Makhuzwa, ngiyayibona lento oyizamayo. And angithandi. Ngenzeni baba? Baba, isinkwa sebreakfast asikho yazi? Angeke mina Makhuzwa ngiyena lento esitolo. Angeke. Kulungile ke ukuthi uzomlinda ngiqede ukwenza iwashing bese ngiyesitolo bese ngiyabuya ngizokwenza ukudla. Since futhi kade ngamgcina ke nje nofike lepho ungenzeka ngithi ukungena kuyena sithi ukuxoxa kancane. Hleka Bucks. Bucks hle. Ngizothi ngihlekela Dlamini. Bithe hleka Bucks. Siku fashion Dlamini. Wangikhulumisa ngalesigqoko Bucks yakushaya. Okay. Mawugqoka isigqoko wena uyang umshoza Dlamini. Emkhumbula? Dlamini. Sawa na Dlamini? Ya ngani.
Yini kwenze njani wama kumeleni? Dlamini, ngiyasithanda isigqoko sakho. Yazi ugogo wayenaso isigqoko esinje ngqo. Dlamini, even amadeva akafana nakagogo. Yazi ngathatha igap here ngoba ngingazi ukuthi ngenzeni. And I've been praying ukuthi ngithole ukuthi ngenzeni ngempilo yami. And ugogo wayefuna ngibe uthisha. So I guess yona sign lena. Thank you, Gogo. Kodwa thola kanjani endaweni? Ubamba kanjani? Hey James kunini ngokufuna nefoni yakho uyiba. Hayibo. Kwenzakalani ekhanda? Hayo. Cela ungangibuzi lutho, ungangikhulumisi lutho oluhlangene nalesiqobo, please. Dlamini, bengicela ukubuza umbuzo owodwa. Cha. Ungaboyihleki impukane mayigqoka imo-hats. Hayi mayigqoka imo-hats. Hayi. Ngizohamba cause akukho kufika ekhanda lami ngaphandle kemibuzo emayelana nesiqobo. Kodwa thola kanjani endaweni? Awu baba, asakomi nje. Thula mfazi. Kodwa thola kanjani endaweni? Ubamba kanjani? Yini lo wenzayo? Wenza kanjani? Hey Dlamini. Hayi lishisa ngempela. Nijuluka ngisho ungqoka igqoko madoda. Fusek maphetshesi. Fusek. Okay Dlamini. Ngeke. Ngafa. Kade washiwe leqo. Uma kuzawuloke imanzisa kancane kancane. Nakho kudla baba. Ngiyabonga mama. Ngicela uhlale phansi nje kancane. Angeke ngiqale ngokuxolisa. Ngiyaxolisa mama ukuthi ngenza amaplan afaka wena ngaphandle kokukhuluma nawe. Ngiyathembisa ngeke ngiphinde ngenza iplan nawe ngaphandle kokukwazisa wena. Ungangijabulisa lokho baba kakhulu. Umama wayekhulume ngokuthi uyabhoreka emini. Ufise ngazi ukuthi ngakho into ayenzayo. Ngabe yipi kumama into angathanda ukuthi ayenze engamfakela imali. Ubusika sebuseduzane baba. Bengicabanga ukuthi ngibele ngidayisa amagwinya. Umama uzowaphekela lapha amagwinya. La endlini baba. Makuzwayo amagwinya anuka. Anuka hamba amagwinya makuzwayo. Yonke into isizonuka amagwinya la ekhaya. Kwayimina ngizonuka amagwinya nawe unuka amagwinya masiqhamuka nje vele kuthiwe nawo amagwinya. Kodwa baba uthe uzongisupporta. Ngiyaxolisa. Kulungile mama liqala ibhizinisi lakho lamagwinya ngizokusupport. Ngiyabonga baba. Wembali, cathi musubuye udlule ngapha bandla. Ngifuna ukuthi uhambe ungithekela uflower lapha kangwenyu yezwa. Hawu mama. Lento amagwinya usuyiqala kwayimanje? Hawu impela baba. Impela. Madoda. Ngibone ukuhle ukuthi isitolo sethu leseyingubo siphuma amanye amablanche ngoba
akuyena wonke umuntu owaziyo ukuthi kuyadayisa la ekhaya futhi akuyena wonke umuntu ozokwazi ukuthi eze la azothenga ngakho-ke ngicabanga ukuthi kube yinini eniphumayo nodayisela abantu. Man, mawuthi isitolo sethu nami uyangibala. Uqinisile lapho Dlamini. And enye into ade ngiyicabanga ukuthi since inyanga itshekile kanje sibakweletela abantu. Yeah, hayi impela. Ngakho-ke nginihlukanisele-ke impahla kulabo plastic bobathathu umuntu unoplastic wakhe. So plastic owodwa nje uneyikipa eziwu-10 10 10 kube amabhlukwe nga-222 ama-jacket nakhona nga-222. Hayi bo. Ngiyabuza futhi. Ngiqashwe nini mina la? Imholo yenu ke madoda. Kuzoba ikipa nga-3 umuntu 333 kuwena ukuthi uyayidayisa ikipa noma uyayikhipha kuba ezakho. Ubutheni Maxwell? Umbuzo wakho? Hayi Dlamini ngiyabonga ngalela itoho nginikeze lona Nkosi yami. Ngiyabonga. Ake seningihamba madlwana udayisa. Dlamini, what if lapha kulo plastic amahe ukhona iskipe engisithandayo ngiyakwazi ukushintshana naye? Ya impela ungazi ukukhuluma naye nishintshana. And nami nginayo imvume yokunqaba ngithi. Hey madoda seniqala echaos yenu ke manje. Anime, anihambe nodayisa. Maneni madoda. Wona amagwinya niyawezwana? Ya, sekudayisa amagwinya le ekhaya. Umakhuza udayisa amagwinya manje. Yabona nje mangibuya ngiyawathenga. I prefer poison. Hey ngobuya, I prefer poison. We mabekubuza ukuthi ubheke nomngakho. Baba mi nanto lokugcina awukuzwe nasi isandla somkakho. Aw, ngempela. Hawu. Washwaqa baba yini? Libi? Mnandi. Ngempela baba. Wangagwinya baba. Angithi ngisa-enjoya mama ukuhlafuna. Kumnandi. Wangathi ufuna ukukhala nje baba. Yazi mama. Bengirong ngokuthi ngikuforce ukuthi udayise impahla. Une talent elje. Ngiyabonga baba. Wathi ngibuyele endlini ngiyokwenza amanye. Hey. Wozala. Kwenze njani? Kwangathi uzobuyisa amagwinya nje. Uthe umama ngicela ngena usawude kakhulu. Tshela mama wakho, awekho angena usawude kakhulu. Malom, uthe uma waya amagwinyana no-curry powder. Kanti nenzani la malom? Awuhambe lana nomntwana embuza phethana. Baba, ubani lo khuluma naye? Hayi, umntwana la ubezofuna amanye amagwinya ngamtshela ngathi ayasenziwa abuye. Batha athe kwindakus. Mabekubuza ukuthi ubheke nomngakho. Wobatshela ubheke udoti. Hey batshela ubheke udoti. Ubheke udoti. We ubatshela ubheke udoti.